Ngibingelele bonke abantu, ngibingelele onke amaqhawe nabantu bonke nabalandeli bami. Uhambo likamoya ke lunzima ngoba uNkulunkulu uke akuthumele endaweni ongayazi. Ithunywa ikamoya ziyakuthuma njengamanje ngilapha o-R Tambo Airport. Ngithatha uhambo likamoya ngibheke laphaya eCape Town, ngiya lapha ngaso olwandle la khona izinto zikamoya ke ngeke uyiqonde. Mawuzwa uyayuzwe kuthiwa khona izinto kumele sizibuze zona singabantu. Mawuzwa uzwa kuthiwa uJesu Kristu wabonakala ehamba ngaphe kolwandle, abafundi bakhe bamangala, oPetro bembona ukuthi awu uJesu uqhamukaphi ehamba phe kolwandle. Kwakuyimfihlakalo yakhe leyo ngoba bathi wayibonakala ehamba phe kolwandle, waze wabiza uPetro ethi, Petro sondela nawe. uPetro naye wafuna ukuza kuyena ehamba phe kolwandle. Is a miracle, kusho ukuthi amandla kaNkulunkulu akhona olapha ngasolwandle. Ubizo lethu kalifani, abanye baye babizelwe baye empophomeni bebizwa ngobizo likamoya. Nami ke ngiya laphaya eCape Town olwandle, hhayi eThekwini. Yila kuthiwe khona angeke khona eCape Town ingelosi izobusa abantu abaningi kulo 2026. Kakhulu awukwazi ukuthi usebenze ungabi namali, unezikweletu noma shonezi nemoto ohamba ngayo. Ngoba kuqala nje unyaka nje une-problem, awunayo ngisho imali yegrosa, awunayo imali yethikithi elesitimela uma uhamba ngesitimela noma ithikithi lebhasi, awunayo ngisho imali ye-transport. Kade usemsamo ekhaya, uyikholo kade waqala ukukhonza, but iproblem yakho awunamali, iy'nhlupheko zikuhaqile. Into engiyele lapha ubizo lwami. Angifuni futhi ukuthi ungibuze ukuthi yini eyenzakalayo, ngikutshela nje ukuthi ngilanda isibusiso mina. Kulo 2026 abantu abaningi bazosizakala kakhulu. Njengamanje ngithatha uhambo kusekuseni, njengamanje angilele, ingelosi iyangidinga, ngithatha uhambo olubheke eCape Town. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya, nani nonke emaqhawe ekuseni. Hlalani nathi isibheke, ngiyanithanda kakhulu njengoba nje kunamhlanje kuyi-Tuesday. Thank you, God bless you, inkosi inibusise, ngiyabonga. Prophet woxaba uDr X, umprofethi wabantu, umenzi wezinto zenzeke. Thank you, bye bye.